Ngilale ngithi ngizovuka kodwa sekuphele iy'nsuku ngilele. Ngilale ngithi ngizovuka kepha sekuphele iy'nsuku ngilele. Nawe ngiyacela uma uthola ithuba uye ku-Spotify uyongilalela. Ngilale ngithi ngizovuka njengenhlalayenza. Ngiphaphame umzimba wami ulula, umphefumulo wami ukhululekile, kuheleza umoya omnandi ohambisana nomzwini yenyoni zasehlane. Ngiphazanyiswe ukuzwa iphimbo elibiza igama lami. Uma ngihambisa amehlo ngiyambona udadewethu engimlamayo inyakazisa isidumo sami ezama ukusivusa, esimsinda ezama ukusihlalisa. Siphinde sifadalale siyilalele ekhala kabuhlungu ethi, kapteni, kapteni vuka, ungangishiyi. Ngasondela kancane ngizama ukumbamba amahlombe, ngimvusa, ngimduduza. Wangiziba engishaya indiva kusobala, shutha akangiboni. Ngiyacela nawe uma uthola ithuba uzongicingisa, uzama ukungibuyisela umphefumulo wami enyameni. uCaptain Poets Nation, salute. Bafowethu ngicela ni-check ku-Spotify, ku-YouTube, ku-Instagram, ku-Twitter, ku-TikTok, Captain Poets Nation. Captain akhona uKaptain Poets Nation. Salute bafowethu.